sikujwayele ohlabene kuhlwayela ukuthi sibize lona ibiselona noma ezweni likhona igama likaNkulunkulu halinzwi lamndimo lite noma futhi likhona igama likaJehova kapha libizo la Jehova kodwa thina ebantwini empa unabathu igama esinikezwe lona libizo lefuwe lona igama likaJesu libizo la Jesu igama likaSomandla libizo la Somandla noma igama likaJehova kapha libizo la Jehova lambuleka kuAbrahama lasenula waAbraham laphinde lambuleka kuMoses umushe kodwa igama esinikezwe lona libizo lefuwe lona thina una abantu bathu igama likaJesu Jesu Hallelujah. yabona ubolibiza igama likaJehova mawudibana namadimoni ubolibisa libizo la Jehova ayokinya ata ukhama seolujwana kodwa nathi igama enemfihlo imfakile la libizo la igama libizo likaJesu la Jesu ngiyangizwa nani kwanda igama likaNkulunkulu ya ukwa linzula la mndimo la ya uphinde kwanda igama likaJehova uyata libizo la Jehova hape washiya amazulu wehla washiya impilo yami phela mbuthi umyekethu uyena uNkulunkulu yena mndimo osinikele igama angifile libizo le manje asikwazi ukubiza yena wala asibubisa yena ikhona indodana alite emuka Oh, yes. washiya amazulu wehla washiya impilo yami akake uhambe nami uhlabelele uyangizwa ngiyaflowa angibambekile ngiyaflow washiya amazulu washiya amazulu ileli gama elashintsha impilo kilela libizo le la chincha ileli gama elishintsha isimilo buyitshwaro ba motho ya chincha libizo lena abantu bonile bebiza igama likaNkulunkulu batho ba sinse ba biza libizo la bashisa impepho bachisa limpepho bebiza igama likaJehova babiza libizo la Jehova kodwa leli gama likaJesu impa bizo la Jesu awukwazi ukuyishisa impa ukhona uchisa awukwazi ukuyemsama awusibe yamthiro yabona usabiza uNkulunkulu kusakhona nomdimo kunabanye uNkulunkulu kula limidimo yemingi wehla washiya impilo yami ukathi uNkulunkulu ukathi uJesu ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe usike bana limidimo yemingi endleleni nina yabona engizalwa khona moke bele hwanteng kuneyithombe kuna limidimo nginobufakazi wehla nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe mndimo
Usibina le midimo e meng ntle le nna. Uwantu wami ibhuti umyeketsi Rakgadi wa ka endaweni eyidorobha nje elincane la ngapha eWashburn. toroponyane ngenyane Yingathi Vasco. ukuhlala khona. Ke kile ka dula nakonyana. Wayekhalene namandiya. Unayibela mandiya. Amandiya akholelwa kakhulu eyithombeni. Makula pa mandiya a kwela hulu ni transform ni midimo e Ngisho meng. nase ematsheni. Ke le majwe nga khuma makapele hona. Uyabona lamatshe abantu mabe sebefile. Wa bona majwana abathu Abavaliwe. wa ngotswing. Mina mhla ngilala ngeke ngithengelwe lelo nje. Namhla ke shwile ka ke ba Ngoba ke bese le. khosha imali. Ufane ke tlabe ke sekile. Akuthi yabona abantu okwazi ukuthi beconcentrate. A ke wa bona dintho tsa batho ba ho isa midimo e meng. Lokho uthi unemali. Wetsa o na tšhelete. Kanti khona bazoyikhonza. A thu teng ba tla e horisa. Ufaka itrap. O kenya ka nite sepaga And fo. yikho futhi ngeke ngamangala bona ngisho abantu abasindisiwe ngabafundisi. Ke la makala le baruti ba phulositswe. Eyoshumayela enkonzweni yamatshe. A lo rega mo ho bulang majwe teng. Wasiya amazulu we. Wasa! Wasa! Hey! Ukathi nimfunelana ophilayo kwabafileyo. Bona mbatlela ake philanga bafu. Bafunana abazalwane bathe. Ba ba tlang ba ina majwe. Bambulelana amatshe. Ba bulela majwe. Wasiya amazulu. Wehla. Wehla. Hey! Ngenzela namhlanje ungazi kanjani ukuthi ninhloboni yomzalwane. Manje wavula ningangimeli. Ali bula majwe lesikela mpisa nna. Ngiceliwe noma sengifike egate sengizwile kuthiwa ngibuyele emuva. Angikhonza abanye uNkulunkulu Akhorisa midimo e meng. ngoba ngingakakholwa ngangibakhonza abanye Bani uNkulunkulu. so dumele ke Uma sengifike egameni likaJesu ngikholwa yilo lona lona. Ha fihla lebiso la Jesu kudobi Umndeni kudobi. wakhe ngaba umndeni omkhulu kangakanani uma senishumayela njengamanje. Aselu buwa ka Ematweni majwe. esevulu Majwe asabulwa. uyosala nabafundisi bakhe abafile. Utasala ba uti ba bashwileng. Wasiya amazulu we. Ungazi ukuthi nginhloboni kaPente. Ibatla ho ntsile hantle ha o tshobetsa mokete ya Khonza hao. uJesu yena yedwa. Alikho elinye igama esinikezwe lona ebantwini ngaphandle kwegama Aliyo likaJesu. ndiso le le re lefuwele ntle le lebitso Manje la Jesu. ngikholwa ugelekeqe. Jwale he taba ka ipepene ne ya tumelo. Mina ngifuna ukulanda izinto kaSathane. Akbathi na hola ka ntho tsa Satane. Ngibiza uJesu noSathane futhi naye Ibiza sabela. Jesu le Satane hape le yena. Awuthi izinto zisimnandi kanjani? Ake ukwa bu imnadi jwang ka nnete. Izinto zisimnandi kanjani? Imnadi phuluso. Izinto zisimnandi. Imnadi phuluso. Mangeke uyishele. Ha o keke wa ikopanya. Hawu madoda. Sibona sebegqoka amasudu abafundisi. Ufumane basuthu ba Awunayo inceke kunaka namatshe bayinikeza imali. Ngibona moruti hape le mo bula majwe teng ba mfile tjhelete. Hayi makwenziwa bawubhele ngapha kwaNewcastle angangimemi. Ha o yetsuwa Newcastle akwana le Ngoba mina ngwasezulwini. Ubana kwa ma udimo. Ngirepresent umbuso. Ngiyemeza imuso. Inxusa likaJesu. Ngilinxusa la Jesu. Alibongwe. Oh hallelujah. Halimnandi
bazalwane igama lika Jesu. Limnandi libizo la Jesu. Liyaphila. Liyaphila. Phila igama lika Jesu. Liyaphila. Ngoba abanye abantu imali igcina sebasanganisa. Babangishadayo bayisabathirikanye. Ibaxabanisa noNkulunkulu. Ibaqabanyela imndimu. Manje kumnandi ukulalela inkosi. Umnandi umamela mndimu. Nokwenza lokho kufunwa uNkulunkulu. Luya sahoba twanga imndimu. Ungenza intando yabantu. Usikayisa thathwe yabantu. Ngoba icilongo lizokhala. Ubani kanithi mubo hlalla. Siyambonga uJesu. Yamlebuha Jesu. uZulu amenzela umusa. Zulu mndimu lameza Wena mhamba. usaphuma. Wena esihluhile jwana. Ngoba kubuyeki. Ubana uhuhlei. Wena ungabusayi ukuyotest. Wena sikabahla utama ule uba hayi. Ngoba akubuyeki. Ubana uhuhlei. Oh hallelujah. Ngoba igama lika Jesu linamandla. Bizo la Jesu linamandla. Yabona mina bungisizile ubufakazi bakho eZulu. Bunthusise bakhe bahawu naZulu. Ukuthi abantu mabengena Jesu atabalali. Bo batho abasina mndima athaba gobali. Begidiswa into asuke beyidlile. Bayitsa dinthoze bayiziswa ngidinthoze nabadijileng. Uyabona esonweni kubhlungu kanjani? Ubuhlungu kusibingi. Uyabona uJesu buthi umyekethi le ndaba umuntu akakwazi ukubhosta ngokuthi ulungile. Umuntu akekebe kanti ayikukumusha ka umuntu. Angithi yabona noZulu bathi sinamahloni. Kodwa uyabona ukuthi isono sesimenze ngabi nawo amahloni. Impasi besina simiyeza sikabana lithongo. Uyabona uwaqisho bombulali. Wabona kulabantu Khona abambulayo. futhi namahloni. Ngiyabasaba abantu abanamahloni ngoba ngidlela abasidla ngakhona. Ngiyabasaba abantu Qhamuka balithongo. sekuqhamuka ingane. Uhlahabana bathumana bakabana lithongo. Kuthiwa uyiphethe kahle. Kuthiwa uyithoye hantle. Kanti amahloni Oh hallelujah. Alibonga ivangeli. Hallelujah. Ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Sesibonga ukuthi manje usukugide ebukhoneni benkosi. Lebo hona ijwale kanithi ubahaba inhlungu amndimo ngowuthana Ngiyamazi ndimo. umfana sasindisiwe. Ngiyamtsiba saphulusiwe. Njobe sindisiwe futhi ngiyamazi. Ngiyamtsiba haphela hona jwale. Okwangibusisa ngecathuluze uzi. Ukila ngihlono angifadili lasa uzi. Ayikhipha namhlanje futhi ubeke. Kanti nithenula kajeno Ongibusisa esesebenza. asasebenza. Wakithi phakathi mina wangishange leyibuli mangithi kodwa ngathi yini bathi mfana bathi uzi. Angifasida salbizo. Juthi yona uze kulandile. Ngisubo wena inikele la ngicela yabona okulanda uJesu khumbula neuzi. Oh hallelujah. Ngihlala le ndawo ngihlala ngangisho ukuthi namhlanje ngihlala kuwo. Kinekidula impangeke bekasho kinekidula ka. Ngithathe kancane kulama flat enganguwo nayo uthe ama flatini. Kinekidula iflating. Ngoba nawe ihlala ama flatini ngangihlala ku upper. Lina kinekidula iflating yewudimo. Ngathi manje bese ngilokhu ngibuka le uzi. Amen. Shaya. Isheba siyeta sena. Kanti uJesu uzokulanda. Jesu awumlada. Wayevutha. Unangizwa. Uneatuka kimtsiba hantle. Kodwa limnandi igama lika Jesu. Limba limnandi libizo la Jesu. Ukuthi mawukwaliguyinya. Hawule waligwinya. Ilona likusebenzayo. Ilona le usebenzayo. Manje uJesu bazalwane uyinkosi. Jesu kimrena. Siyabonga ukuthi sikhululwe egameni lika Jesu. Yalebuha kanithi lukulwe libizo la Jesu. Yikho mangikhonza uNkulunkulu uJesu ngimkhonza ngathi ngiyafa. Ikawo akokisa mndimo ekakiyashwa. Kwesinye isikhathi nje bawumbele mangilokhu ngibeke nibhobozela ngithi ibhojo. Nakonyang hansakile hlahisa zadidaba ziphila ngayo. Ngathi la ke phila ngayona. Uthi uJoshua khethana ukuthi bani namhlanje nekumkhonza mina nendlu yami. Joshua ukunali indlu yakhe la hokisa Jehova. Buya kuvela ukuthi ngiphila kanjani emzini wami. Icamele ukulisenulele unaphila Paul ngilingiseni ngoba nami ngilingisa uKristu. Ake Paulo seyezange sikanali salila ngeta saKristu. Ivangeli angithi nangazi ngibusha. Akila nziba kilimucha. Manje noma sengubaba kumele uvele uhambe. Lona njalo hasakile intate ecamele kubona hali insama ulala. Mhlawumbe kwesisikhathi othi inceke iyavutha nje ibinga mkhulumisa umkayo. Ufumane uyamnako umuntu ngithi ngamona ngiyambulekisa mfumadi. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Hayi ngumzala nomnandi. Ngimina amnandi. Bazalwane ngumzala nomnandi. Ngimina amnandi. Angixabani namuntu
Akuqabanile umuntu inothando ke na le lerato ngoba uKristu kimi goba Kriste o nna. alibonga ivangeli Haleluya. manje ngiyajabula ukuthi ngiphila insindiso Ke a leboha ke phile phuluso. uJesu uyisimanga Jesu wa makaza. Monday uma ngiphelezela umndeni wami Mantaha akufeleza family yaka umyekezi mangihamba endleleni hatsa mazileng bengidrive ngavakashelwa uNkulunkulu ke ne khanna mdimo wa nketela. umkamebelele Mfumari wa ka o ne a go bese. yangibamba inkosi ngezomgcwala inyembezi Mdimo wa ntshwaka ukwa ke tlala meogo. ngezomgcwala inyembezi Ka ukwa ho tlala dikeledi. thema sengithandaza ngamuzwa naye Itse ha rapela ukwa ina rapela tsuha. ngabona ukuthi khona inkosi into ezongenzela yona Ka bona umdimo te ntho tlo nketsetsa thema yona. kushonilanga bhuti umyekezi Itse ha letsatsi la madikelo. ngeke ngichaze kodwa khona isibusiso uJesu abese ngihlangabeza Empa ho teng isihlonofatso mdimo a mfileng yona. futhi ngibonile leya sign ukuthi kunento amazulu asehlile Empa ke la ka bona ka nnete mahodi ba kunento uJesu azongilungisela yona Utento uyangihlola. atongulungisa yona. Ngoba kumnandi ukuphila ngoJesu Kumnati uphila ka Jesu. ukathi ohlabelela limnandi ivangeli Buya binange limnati ebazale evangeli. limnandi ivangeli uJesu uyondlala Jesu wa ufepa. hlala ezweni Dula lefatsheng. bese uzondla ngokukholeka Una udule ho yena. igama lika Jesu bazalwane liyaphila Libizo la Jesu liyaphila. mina into engayikhalela kuqala kuJesu bazalwane Thona la ile rapile ho Jesu. ngacela ukuthi aqala alungise isimilo sami La alukise boitshwaro ba. alungise icharacter yami Alukise boitshwaro ba. angaqale ngibusise ngingakalungi Asalihlonofasa kusoluki. ngoba kusesikhathi isibusiso ke sifike kanti umuntu akakalungi Bela nako iyafihla ntho enhla pastonofatso e itseng. Athi a osoluki. kuyenzeka futhi umuntu afakaze kanti akakanqobi Kuyase ha nako motho a baki athi asohluka. athi omunye anginalo ulaka Yemwa akunalihala. senalo ulaka Akunalihala. bese kufika into enyakazisa Fihle ntho yesisinyanga. bese liyavela Lihlahe. ungathi ngokumkhumbuza wawuthini kanti Ingabuka umhuputso ko athi unorini. mina ngiyakhumbuza nake Nna ke a hoputsana. ngoba ngifuna ungitshela impilo yamanga Kuba kubadla umbulele Ufuna ukutshela neshalo. iqiniso. Batla umbulele nini. mawuthi ulaka awunalo Ha ulahala unalona. mase kusetshenzwa vilakazi Ase usejezwe mina. mangilibona livuka ngithi hawukathi Halisuha ke ka athi. kanti ubuthini Athi uhalurini. Jesus. phela impilo bhuti umyekezi iyinkamba Bophelo ka nnete ke boitshwaro. Kapa ke ntho eo e tjhong. impilo iyinkamba Bophelo ke ntho eo e buang. impilo nje iyinkamba Ntho e buang. babungidi Ntate ngithi. ngiyakhumbula futhi umyekezi Ke a hopula tsa silelingi. wathi konje uyakhumbula nawe futhi umyekezi khathi ekhala ngolaka Ke hopula na kwena alla ka ecela inkosi imkhulule akuba umdimo amlokolle lehaleng. ayekho into bazalwane ongamele uyijabulele Ayiyo ntho tlamele go ithabela. into yesitha Ntho ya sira ile ho wena. yabona makwakhala indoda enkulu kangaka esaba uNkulunkulu ehamba noNkulunkulu Ha o lahalla motho a moholo ha kana. ithi ambheni ngithi ngiyasha A re ke a tjha. icela uNkulunkulu and uNkulunkulu wayikhumbula Ndimo wa mlokolle. khona into engiyithanda ngoJesu Kude ntho e ratang ka Jesu. umula kuluzwa lithavuka Ha celiwe o kwa lehala o lukwa wena. uyamtshela ukuthi inkosi mina nginolaka Wa mveza u Jesu ke na lehala. usukuvutha Ska ba motho ya tuka. ngoba thina bakamoya siyakuzwa nolaka lakho lukhona Hobane ga ukwa kuna ba moya ha lehala la hao le hlaha. ngoba phela umuntu umoya Motho ke moya. oh haleluya haleluya yonke into kumele ibethele Yohle ntho e tlamele o ithagiswe. kanye noKristu Hape hang le Jesu. esiphambanweni Sefapano. alibonga igama lenkosi akabonga uJesu ube nothando njengoba uKristu alithanda Ube ibandla na lerato jwalo ska Kriste a la rata thini buthini. lokho esimiselwe kona Ke ho bazalwane ka nnete re behetsweng ukuthi ngoba uKristu walithanda ibandla Jesu ga dile phutheho. nathi abazalwane kumele O sibathande bona rate ba ngoba phela ibandla likaKristu Hobane ke phutheho ya Kriste. bonke bathengwe ngegazi Bohle ba rekiwe ka mali. manje kumele sibathande Re tlameha ho ba ngoba rata. nathi sithengwe ngegazi Hobane mona likaJesu re rekiwe ka lebitso. alibonga igama lenkosi into futhi umyeketse yenza ukuthi ngingavumeli lezi zinto Ntho e tsao ke sa dumela asuka dinthong tsena e le ho teneha. ukulala ngekho umuntu lishona ilanga angakhulumisa umuntu Ho ke robale ke sa ho robale ke sa balekelano buelana le motho.
angifuni ukuba yipretender mangiyaphambi kamoya ingcwele sengidalule ntwela ke akubahlo wafihla umoya uhalala ngikezi ngivuthe enkanyise emoyeni ntwela sawo ngithuke moyeng ukuthi kuKristu ngivuma konke kuKristu ngithumela zonke bese kwenza ukuthi kumoya njalo mangethe yentwele sa umoya he ngingafani nomuntu omlanda kude isikaba muthu amlata ahlale khona ngoba adule alteng ubani honni so ibalekile kuyibheka impilo yokhona uhloko buphilo buphilo bawo uthi mawuhleli kahle vilakazi nomkakho uhlale kamnandi uhawudusi hanhle vilakazi lesifana njengabazalwane lidule esikaba yina wena umthande wena umrate bese nakuthobela yena miya ikokobeze mthobele mamvilakazi mthobele uyikokobeze uyena wena umthande wena he kabona umrate Phila njengabazalwane liphile njalo kaba yina lingashoni isuku lingakhulumisela isikala dingela zazi libathu basabuyisanini mayithola unqaphela umkakho usikala ifumana kaniti unale umkakho mayithola sekhuluma amanye amazwi uthi lento limfumana singayifumana saka nentwena munengu hayi akumele into kaSathana itholakale kithi ayafumana into kaSathana ndifumane ukuna manje sekuphila ukholo ngitamele kuphila tumelo athi lapho uAbraham noLothi singaxabani ngoba singaba Abraham ke siqabana ubani ke bayina yena ngifunda ukuxabana nomngane akubahli indawo uqabana ngoba singabazalwane ubani ke bayina ngoba limnandi ivangeli ubani evangeli mnandi lingamandla kaNkulunkulu imandla kamndimo ungithole sengiserviceile ufane wale liphahaka lithi silalilo athi kanhlungu hani awukuhle sengikhamba sengiyavutha lapha ihlaki ituka mona ngaphezulu sengishaya ngonyawo lodwa kanti kibe kuyemekela umphefumulo ngiphema ngiphuma endlini kanti ngiwubulela athi unali imhemo ke ulibazise ngakidla ngona phela ngizolandwa ngalomphefumulo ngithathi lada kakabaka lamhemo hona yazi ngifundile uma kahle noNkulunkulu hawu yama hantle limdimo kibadile hore khona enye indaba khona lepali engwe engeke ngayixoxela umkami kanti inkosi la bisingixoxela ibulelo wakhe mfumali wakhe athi mdimo lambulela yona sengiyamtshela hayi uNkulunkulu bese khulumile kamulela umdimo sabuyile ka yona phela ngithi nakwami ngiyinhloko akiyo nahlona mula haka uma ngisame kahle haki yemi hansa kiyemi inkosi ayikwazi ukungijampa vilakazi ndima khoni wena anhlule kumele kube yimi engiletha umyalezo kinna ke hlamele nkudlisa mlayeza njengoAbrahama jalo sika Abrahama athi uSara ithini inkosi ake Sara urenge mrena waka ngoba limnandi ivangeli mnati evangeli lingamandla kaNkulunkulu imandla mndimo sinafanda nabazalwane bakulesi sikhathi esasifana libayini abanagwena abakhuluma isinoma kanjani babuka ngifela bengamsaba uNkulunkulu basamthaba imndimo ubone baphinde beshane bodwa bawohlane balibanga baze bashangisha bakugcotshwa bakaNkulunkulu babuye hambikele bawo babizwe ngimndimo ngiyambonga uJesu ukuthi kungatholakali kuzo zonke lezo zinto ndiyakuba umikale bomndimo wakisikafumane hamo mangiye ngithi mina ngiyaseva awuthi adithi ngidlisa silalo kuba madlana awuthi umuntu uyasubmit ngiyasubmit mina kuba madlana awuthi akanike igokobeza untathe madlala ngikhuluma iqiniso ngikuKristu wakunide usona phambi kwebandla lekaphila uphutheko ngiqala ngisubmit la ngigokobeza mona phili phambi kwenu kaphili huluna bese ngiqhubeka lenkonzo kutlwa ukutshela impilo isebelezo yena ke yetsa ngimona ngiphinde ngiyoyenza ngiyoyenza hape angimbangisi angeke bahahla noliyena angifune thuba hape akubahli kodwa isibaba mina futhi miyeke ngibuza inkosi ukuthi inkosi ufuna ngime kanjani ngiba umndimo wenakhe yemejwa ukuze ngikhonze inceke yakho ukanide kidle ngigokobeze uyena uSamuel uyamkhumbula futhi miyeke wabonikelwa ngaye ulahani huleza ulabamnihelo anihelwa tempeleni ekhonza uNkulunkulu awuzicela aphethaza makake wathi noma uNkulunkulu ekhuluma naye ize mndimo lihaha kuhabu aliyena wagijima waya amatha ayahueli ayakueli engakaliqondi iphimbo asokhoni kanithi unepa lini waya kubani waya kumpriest ayahumpriest kwaze kuba umpriest yabampriest kasibili amtshenayo ukuthi akathini maphinda amulelamo kuna le voice ibuya hali ntshela lehutla hape
Yayibona insindiso obhuti ke sijula kanjani. Wayibona kanti indaba itibile kwandaba yena yakanti yaphuluswa. Insindiso ifuna uyiphile. Phuluso ibadla uyiphile. Bese wesaba uNkulunkulu. Uthabe emndimi kaMramo. Uqala kokuhlakanipha. Uqala habuhlali. Kukumesaba. Ukuthaba emndimi. Ileyo nto ebalekile njengabazalwane. Leyo nto emhloko kasikaba yina. Ukuthi sesaba inkosi. Sithabe emrena. Ukuze uJesu ma ebuya. Ihlale Jesu ahudla. Ezolanda ibandla. Ahlolanda phutheho. Athole ibandla elingenambimbi. Afumane phutheho yesinankodu. Ngoba thina siwumakoti wewuzi. Bani kunaka ninte ngwetsi kapa ngwetsana. So kubalekile ukuthi sithokozise inkosi sisemhlabeni. Ngicamele ukuthabisa mndimi. Abantu babona uJesu kithi. Bathu babone nje mndimi. Intshumayelo bayibone kithi. Theko bayibone ukuna. iBhayibheli singakalivuli. Bibili Bese bethola intshumayelo. bafumane theko. Yabona nje uthi mawusukhohliwe vumani ukuthi ungumzalwane. Wabona shiya sewulibetsi vumani kumina. Utholakale usunqapha. Uyifumane kanti unqapha. Usulahle nje ubuzalwane. Ulahlile usukhohliwe futhi ukuthi ade ubashumayeze. Ulibetsi njalo khale ureka ubona. Mina kubhlungu vumani abantu baphukudla. Phinde futhi ba Ubuhluku ufa bathu dijo kuhlwa habu bahlatsise zona. Athi Paul kuTimotheu. Ake Paulo seUtimotheu. Londa kahle okubekiwe kuwe. Hlokomela seosebekiwe kuwe. Ngoba kumele ukulonde lokho kubekiwe kuwe. Ngoba ngithotlamele Bese uyagwema nokukhuluma okuyizi. Usokuluhe ubuye. Yabona lokuphikisana. Into yeba manganga ubuyengi. Manje ke limnandi ivangeli. Jwale evangeli mnandi. Ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Ubani kanti imandla mthini. Uma ufundizwe awubala lenzwi usuke ungalifundela ukushumayela. awulibalithi uhureka Kodwa ulifundela ukuthi lisize ukuphila kwakho. uliballa ukene lithuse ubuphilo bahawo. Libe yisibuko. Libe siyiboni. Uyibona ukuthi ufeyila la. Uyibone wena Uyibona ukuthi uphasa la. Mo happy wazwelela Bese uyaphenduka. usokuluhe kaMramo. Ungaqiniseli makumele uphenduke. Usike watisesa awutlame usokuluhe. Yabona nje lokhu ngizokuxoxa nje mina abazalwane lokhu. Hona ke tawubuka bayina hona hore. Njengomuntu osaba uNkulunkulu. Sika muthu yasaba mndimu. Yazi ngema njengoba siyibandla. Jwale ngema siriphutheho. Siwumndeni. Ngefamily. Njengoba siwumndeni. Jwale salililuko. Kubalulekile. Kuhlokwa ukuthi noma ungekho ngikwazi. Phula hawulisiyo kuzibe. Kubalulekile bombhele ukuthi noma ungekho ngikwazi. Ubuhlokwa ntate mbhele kuzibe hawulisiyo. Ngizokhuluma nje into ezoba practical. Ngitawuboshe ntho ikaniti yebonahala ngepepeneneni. Noma sesingasahlanganyeli naye. Lasa sakubanyelile. Khona ubhuti kanzima. Unzima. Udenga ubhuti wanzima. Khona isikhathi akafika khona ngezwe sekuthiwa uboshiwe. Ngakile ngafihla njenga ubuthoshanganingi. Ufihlela isoshanganingi. Njengabazalwane noma njengomfundisi wakhe ngangingazi. Kina kusazibe nasikambuthi hayi. And yena wayibone rejectwa abazalwane. Yena ayibona limuthala indlela yakhe sasingayazi. Asithi hake ngisayizibi. So uyabona ukuthi kubalekile ukuthi mawumzalwane. Wabona uhloko phela uPaul kuTimotheo ongabikho odelela ubusha bakhe. Uke ne house awusikabelana phela futhi umyekezi inkambo. Kibuyitshwaro bo. Yokuthi futhi umyekezi mawungekho inyanga yonke. Uhawulisiyo khwedi kaufela. Ukuze noma usuzuba nenkinga. Ihlela uthiwa kuba ungasabi futhi umyekezi ukusho. Usikabathaba nalamathanda usabana. Uzoxoxa kanjani mawunenkinga futhi umyekezi? Kanti futhi awaziyo. Athawuzishwe. So lokusithi thina uright. Ngitla wena uze usamazoshi. Ngakhambi kahle. Athawuza mayihandle. Akuseli ivangeli impilo yakho uthi ingacaki. Asevangeli yophilo bahawu kanti abusahlweka. Iyona ntshumayelo lemntu. Kuyona theko yena. And futhi namandla. Imandla haphi. Phela uphila phakathi kwethu. Hantle uphila hakuna. Ngoba uphila phakathi kwethu. Uphila hakuna. Kumele sikwazi mntawulo. Utlabele kuzibe ukuze sokukhulekela noma unenkinga. Ngitla siba urapela nawo nalimathanda. Oh hallelujah! Hallelujah! Hallelujah. Uyabona nje kahle kahle if you discipline, if you are discipline. Wabona kanithi hawulimuntu kanita akangibeke nje iexample if you discipline. Awuqotile kanithi nthosa uyabona uvilakazi. Njoba inkosi kubusise ngomuzi. Sikavile kazi ndima uahlofaseka umuntu kalapha. Angeke ukwazi ukushiya lezi ingane ngisho nale encane uhambe unyamalala ungaziwi. Ungeke wazama usiyekele ungwana yona mnyani usabuya litho usasho litho. Kodwa ifamily yakho you address.
Jwale family ha o ukuthi ngizohamba ho ke tla tsamaya inhlanzeko ke leyo. ke hona ho hlweka he ho Umfundisi wami ngoba ngila moruti wa ka sa understand ngayo yonke indlela. Uma ngikwenzakala mhlawumbe ngizohamba ha tla tsamaya ngishiya ibandla kuyomele ngimazisi. ke tlamehile ke mo jwetse moruti wa ka la ho tla tsamaya. Ngilingisele ngoba nami ngilingisa uKristu. Ke sa njalo ska nna ba nna ke tsa jwalo sa Safuna verse celiwe. o batla verse celiwe Yilo ke lesi. ke lona hantle heleo Ngifuna uma yoceliwe. o batla thero celiwe Iyo ke le. ke yona hantle sokuluhanga Phendukani. sokuluhanga Aba singahlulwa nje ama basic. ha se ka hlulwa ke dintho tsa ho Into nje eyilula. dintho tse bebe Akithi yabona ke uthola ukuthi umzalwane ube senkingeni kangangokuthi wazi waboshwa. ake wa bona jwalo mina o fihlela maemong mona ke Kodwa na cheka ni ngeqiniso njengebandla empa rona ska phutheho uma uPetro esetilongweni Petro se ali tshakane ibandla lalazi phutheho ne itsiba yikho lakhuleka laphandaza ngesineke ka ha o phutheho ila mangapella ngoba lalazi ukuthi uPetro usenkingeni le ne le tsiba phutheho ena ka nnete go Petro se khuleko yebandla thapelo ya phutheho yafika ejele ya fihlela thapelo tshakane Jesus. naloko ivesi ke verse he yilo ke le ke yona eo oh hallelujah hallelujah sizoyezwa lenkosi se tla palong ya lentswe sizoyezwa lenkosi se tla lentsweng ngiyanyala namhlanje mthongo ke a lielesa tsa silena la ka jeno mthongo noma ubaba ngiyanyala namhlanje ke a lielesa ka jeno mele submit o tlamehile le ikokobetse nkathi niyaboshwa lona le nana gone le a tlangwa kanti impilweni kumele yazeke bane bophelo ba lona bo tlamehile bohlweka ukuze noma senivutha phakathi kwethu kube nento ethi amen ho e tle la o thwele a tuka ka pele ho bona mona ho wena le ntho reng amen ngifuna manivutha kwehlumile nivutha njengami ke batla ona ali tuka le tuke jwalo ka nna oh hallelujah praise the lord sesiyezwa lenkosi ya palong ya lentswe agumnyama agumnyama ayokhona agumnyama ke agumnyama ayokhona agumnyama ayokhona
of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We praise and we worship. We praise and we praise and we worship. Hallelujah. We praise and worship. Hallelujah. We praise and worship. We praise. We praise. And worship. When we praise, khona ngisho ama-action. Oh, hallelujah! Hallelujah! Ekalile usilu Jesu usilu Jesu angeke ihlale yabona uxoxela indaba manje mntawukubulela nibaletha abagulayo noma benazifo zinibaletha beze la entabeni kaJehova ngoba kuyabonela yamkhona uJesu wavula amehlo empumputhe yabona iso lempumputhe yabona lawo manda asekho lisekhona ibhalisa alibongwe amen hallelujah bengafa abantu Jesu khona abaphila abantu Jesu khona amen hallelujah chapter 2 egameni elihle lika Jesu chapter 2 Philip chapter 2 qala ngesihloko sakho ukulandela uKristu ekujojisweni kwakhe nasekuphakanyisweni kwakhe umlandela kuphi uKristu msala ka Kristu
nasekuphakanyisweni kwakhe. Kuphi ekuthotshisweni kwakhe Phaphiswe ngahaye, nasekuphakanyisweni kwakhe. phakanyiswe ngahaye. Kusho ukuthi uKristu ukulandela uKristu Usala morao Kreste, simlandele ekuthotshisweni mlatela kwakhe ngahaye, nasekuphakanyisweni kwakhe. phakanyiswe hodimo. Sibambele ekuthotshisweni Hore ba mo nasekuphakanyisweni. laba mphakamise. Kusho ukuthi ke le ndaba yokuthobeka Tjoro taba ya ngoba uKristu simlandele. Hobane Kreste re msala morao, Simlandela ekuthotshisweni msala morao kwakhe nakuphi phakanyiswe ngahaye, nasekuphakanyisweni. phakanyiswe ngahaye. Kubeka mangethe. Verse 1. Ngakho-ke uma kukhona induduzo kuKristu, uma kukhona ukududuzeka kothando, uma kukhona inhlangano kamoya, Makhona nenhlangano kabani? Kamoya. Right? uma kukhona isisa nesihawu, Uma kukhona isisa nesihawu. Yes. Uma kukhona inhlangano khona uma kukhona ukududuzeka kothando, uma kukhona inhlangano kamoya, uma kukhona isisa nesihawu. All right? Qhubeka. gcwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe nomqondo munye, Gcwalisani ini ukuthokoza bese siba nani nomqondo munye. Kumele sibe nani nomqondo. Asisho le ndaba sibe nomqondo, asibe nomqondo munye. Akithi bazalana kwakhiwa ibandla lika Jesu. Cishe na last week sike sayixoxa indaba maqondana noprofeti. Lapha kukhuluma ngani ngokwakhiwa. So kumele ke sibe mqondo njani, sibe mqondo noma ngathiwa bekungaba khona into ebengenza ukuthi singaboni ngasolini, kodwa kugcineni sibe mqondo. Asibe nomqondo njani munye. Qhubeka. ninothando lunye, Nani ninothando lunye. Yabona khona mhlawumbe uthando lungako uthando lungako uthando siba mqondo munye. Umqondo awube njani? Awube munye. Ngisho kuhlanganyeleni kwethu sibe mqondo njani munye. Ngisho sikhonza uNkulunkulu singabukelelani kuze kubonakala ukuthi lo ngathi uyabhima, kodwa kumele sihlanganyele sibe mqondo munye. Hayi ake uqhubeke mangethe. nibe inhliziyo, Hawu. Nayi indaba ekuyaxoxe ngayo umprofeti uJoel. Ethi asingadabuli impahla sidabule. Kusho ukuthi asibe inhliziyo. Aphinde futhi uDavid athi dali inhliziyo entsha. Kusho ukuthi kumele sibe inhliziyo. Noma senzani mntawu ngasibe inhliziyo. Noma hlela mntawu ngasibe inhliziyo. Noma simkhonza uNkulunkulu sibe nothando. Asikwenze sinenhliziyo. Yona into ehlisa uNkulunkulu kwena. Ngoba uma ibandla limqondo omunye nomqondo kaKristu, lokho kwenza ukuthi uKristu abe phakathi kwebandla. Ngoba ibandla lirepresenta uKristu. Uma lisemnyeni umoya kaNkulunkulu uyehla ngokungazelele. Singakaxoxinana izilimi ezinkulu umoya kaNkulunkulu ube phakathi kwabantu ngoba lisemnyeni. Yabona ngiyifunde mhlawumbe noma sekuthiwa sambili noma kuthiwa nje sambile kwesikhathi kuye kwenzeke kuhanjwe ngezimoto ezincane uma samba kodwa senze isiqiniseko ukuthi siba munye.
ukuthi noma besingahambi ngemonto eyodwa laba satsipileka koloi mntawunge noma sekuthuba ugcobe kakhulu uthiwa bo hatile bese uyakhumbula ukuthi konje khona engihamba nawo so hopola ro bese uthatha ucingo uthi nikuphi so nkamhala oba litsetsa go lokae hayi njona mangethe ngoba uthi wena oba ore uvuthe ngisho nasemgoqweni uduka ke le koloi uthola ukuthi awubazi abafweni ukuthi batho bakuthi ha ba tseba na beno uma sisemnyeni siyibandla siyahlanganyela ngisho nasekuhlephuleni kopanela ke lawo ukuze omunye noma enenkinga go molana le mathata ukhona yabona nje umndeni wakwalahluka yabona je family halahluka sasiya emncwabeni re lefu yego yase songcwabisa usisijabulile re ukubulukisa imoto yakhona yafa koloi ya teng ya senyega sahamba noba Manyathi sawufuna i-towing bar malibona tate Manyathi ga batla towing bar ukuze bengagcini sebedonswa noma ilezi imoto izobabhadarisa ingoba sasibazi sihlanganyela samba sonke sazi ukuthi benenkinga kwase kumele bethole usizo oluphuthumayo endaweni engcwele okunye ngeke ukubone ngoba kungakabi ubona ubana usobele mathata usathi wena nomshwalense mina wena kunale insurance siyadingana nomshwalense khona yahlokana la insurance siyadingana ngoba siyahlanganyela siyibala ubana ka kopanela siyahlanganyela siyibala noma usuqhunyelwe yithaya awubethwe kitaya uma sesekuhlanganyeleni makethe kopanetse mangeke seke sibalansise ukuthi ngalesi sikhathi noma mhlawumbe kwesisikhathi bekudrive abesifazane bese senze isiqiniseko ukuthi haya kabe khona nowesilisa ukuze babe ekwazi ukubamba isipanela akhona tshwara sipanela angithi yabona mntawu ukuthi indaba yokukholwa indaba yebandla indaba yathiphutheho ibandla umndeni gereke ke family umndeni ifamily ukuze lesi sandla masiza ubuhlungu okusilitsole alikobuhlungu uyabona umzimba mntawunge ume ikhanda isandla mhloro litsole akuphatheka kabi okunye uma kukhona isitho emzimbeni esingafanishini kahle awusasebenzi handle ngoba singumzimba kaKristu ummeli waKristu ake siqhube ngenzela ibambe nje kahle bathatha uyithwara handle noma sen drive nkanyisa kodwa ibambe so reila ngonyisa uyithwara handle hayi ngoba singagcobi kakhulu hayi ubana resala mathe aho kodwa lapha agcoba kancane siyabacela baba hatanganyana ukuthi siyasonke ore ka moka uma sekuphakanyisa izandla sethi ungcwele awuphamisa matsoro laba abantu besebekhona le bona abasebaliteni alibonge igama lenkosi alele webutela mraya ake siqhubeke futhi qhubeka niqonde into inye ningenzi lutho ngombango nangodumo lezo nkosi yami asingenzi lutho ngombango nangodumo lwezo kusho akukho kumele sikwenze ngombango ngoba into yethu siyenza sinhliziyona kusho ukuthi nomqondo omunye and asikwenzi ngani ngokodumo lwezwe kuze kuthiwa ushayile ayithiwa wena wenza kangcono kunabanye kuze kuthiwa wena ukholwa kangcono kunabanye and asikwenzi ngokodumo kumele kuphakanyiswe uJesu njengoMoses ephakamisa inyoka ehlane kanjalo lendodana imele ukuphakanyiswa asiqhubeke futhi kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunabo nayo ke indaba ngokuthobeka bese ushaya uyethe kungathi abanjani bakhulu abanye banjani nishaye sengathi abanye bakhulu kunabo yazi moyophila kanjalo okaphila yalo yokwenza ukuthi bazalwane ungabe umzalwane oshayisana nabanye osawukwanile babanga ngoba uvela uvume ushaye sengathi wedumela wethe sekala noma kuthuba wazi ukuthi umkhulu wena bese uthobe ube phansi ukuze igama lika Jesu liphakanyiswe ngoba uma nonke seniphakeme kanti uKristu wathobeka Yesu uyafaza manje nathi kumele sifunde kuJesu uthanze kabale uJesu bese ushanganye ngathi bakhulu wohle kare babahulu ngoba azikho nezihlalo zaba waona liditulo tsa baba shase ngathi tasekare qhubeka verse 4 yilo nalowo angabheki okwakhe kepha yilo abheke nokwabanye hayi bazalwane
angabheki okwakhe asikabona sasheba abheke nokwabanye ashebe lehoba ba bawumbhele usakubheka okwabanye ndate impelo sawusheba noma usakhathalela okwakho ukhathala kanye nomndeni wakho le family yawo usakubheka nje kwabanye sawusheba Jehova ba mzalwane usakubuka kwabanye mina sawusheba haba ba noma uyibheke wena uyichebile wena yabo ngoba kugeze wena uRay wena uhlapile olumuntu uyibuke wena kuphela uyibone awubabhekile abanye awenzi inkonzo mawusuqala ukwenza inkonzo yenziwa uKristu ukwazi ukubheka okwabanye and mawusubheka okwabanye uzokhathazwa na ukuthi unkanyisa usambona ngoba usubheke qhubeka Verse 5. Mawubekile lo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. nanko kumqondo okuthiwa awubekini ilowo kuKristu uJesu awubekini ini umqondo wokubani hayi ake sishonde bazalwane awubekini lo mqondo hayi so awubekini lo mqondo awubekini lo mqondo owukhona nakuKristu Jesu umqondo esiwudingayo kaKristu bazalwane oh haleluya ukuze singaduka umqondo kaKristu omele ube kuthini ngoba uKristu usimlandela uKristu ekuthotshisweni kwakhe nasekuthakanyisweni kwakhe cela uqhubeke Owathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu wayenesimo nayo ke indaba wayenesimo sikaNkulunkulu yebo neyibonda wayenesimo kahle kahle ipride akusiyona yethu into nje kaSathane yebo noma usene pride unento ngizotheka kayihlu uSathane ngoba uKristu ayikho uKristu simlandele ekuthothi awubeki into omqondo ngoba uKristu hayingekho ipride sisayilahla ke manje izinto hayi izinto zikaSathane ngoba kumele kube nomqondo kabantu kaKristu kithi cela uqhubeke mangeke kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu awayidela bazalwane wathabatha isimo sani senceku wayidela wathabatha isimo sani senceku cela uqhubeke enziwe ngomfanekiso wabantu verse 8 wathi efunyenwe njengomuntu nesimo wazibisa wathi efunyenwe enjengomuntu hayi fundani kahle ngangifundele ifundani kahle ka character angithi niyabona senivumelana umqondo kaKristu uzoba kanjani ngoba sesikhuluma into engekho kuKristu ofundayo akaqaphela kumele sifunde ukushiya ngoba lisophuma sibambe sitheni 10 ofundile nabavumayo kuba dileni badumelana awubekini ini phela kumele kube nomqondo kaKristu ngoba kumele sikhulume lokhu uKristu akulobile ngoba phela iBhayibheli lithi singanezeli futhi hayi ngiyacabanga siyaphenduka nathi ngoba sishinte sidukiswe yile nceke namhlanje kube yinceku yamanga ngathi amlandela ke yasitshela ungekho nanasho nakahlola ukuthi kuyikho yini nebandla lithi nesimo sezozokala sinokuma isimo cela uqhubeke owathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni wayithobisa walalela kwaze kwaba kuphi sekufeni wayithobisa ukathi uPaula ngokuba kumina ukuphila kunguKristu bese ukufa kuyinzuzo akazwakala futhi uPaul athi kufa luphi
udo kusho ukufa kunawo ngoba kuyini mangethe kusho asifi yabo utsho ungarisho eliqhubeke yebo ekufeni kwesiphambano verse 9 ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama elingaphezu kwamagama onke. Nayo ke indaba bazalwane uma usuphasa itest awuphasa test uNkulunkulu uba esekuphakamisa akunikeze igama eliphezulu kwamagama onke. Seliqhubeke Verse 10 ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe. waphakanyiswa ukuze ngegama likaJesu amadola aguqe. Kuguqa amadola aphi mangethe? Awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi kwani mangethe? Liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi liphakanyisiwe liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi. Akawufunda verse 11 mangethe. Verse 11 lezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi kube inkazimulo uNkulunkulu uyise. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Liphakanyisiwe ezulwini ake sihlabelele sonke bazalwane ngoba kunegama eliphakanyisiwe. Liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi kakhulu wamnika igama eliphezu kwamagama onke ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke enze njani aguqe. Kwenziwe njani bazalwane? uNkulunkulu wamphakamisa ukuze onke amadolo enze njani aguqe. Onke amadolo enze njani ayaguqa. Kuguqa abasezulwini, kuguqa abasemhlabeni, kuguqa nabangaphansi. Selukhuleke mpoma.